Sengade yagcina dali. Jabulile umbona. Sengade. Ukuhlanganisa kuhlangane, kodwa inhliziyo iphakelwa. Angazi mntana umuntu awungithandi ngani. Obuya, obuya, buya, obuya. Isilungisiwe. Odali wobuya, wobuya, wobuya ma dali. Yini wena, yini? Uyangibona ngiyaphila kade bese ngifile, ungibona nje ngamehlo akho si. Ibambe lapho-ke uthi uxolisa uxolisana. Yazi nibaloku ungicefezela. Qonde nje inkulumo yakho yenzeke. Eish, ngiyazi nange-Valentine ngishawa ukuthi bengenayo. Kahle kahle awungizwa wena ni. Kusho bani bekumele nje uhambe wena. Bekumele nje uhambe kahle Missed kahle. your calls for months it seems. Don't realize how mean I can be. Bekumele uhambe. 'Cause I Kusho can bani ukuthi ngithathele imali yakho? sometimes treat the Kusho bani? people that I love like jewelry. 'Cause I Why can ungafika nje change my wazongitshela ukuthi mind awunani? each day. I Bengizo-understand ngisho didn't ngakuthandi mean wazi to ukuthi try unjani. you on, Unjani? but I still know your birthday Bonganaso, bona isikhathi sakho. and your mother's Bona isikhathi sakho. So I'm sorry to my unknown lover. Sorry that I can't believe that anybody ever really starts to fall in love with me. Hayi, siyoke sibone shem ngoba mina ngeke bafethu. Ngeke. Unknown lover. Sorry Ungesilima shuthi mina ngiyisilima sakho phela. Angisho kodwa nje leave you all of the ayikho into things that we had behind. Ukuthi uxolele uxolele manje. Uxolele uxolele. Azanginyanyisa bangibona wena nginyanyisa. Nginyanyisa. I run away when things are good. Never really Uyazi alikho understood elinye the way you laid your eyes on me in ways that no one ever could. So it seems I broke Okay ke your ngoba kusho wena ke. Kodwa nawe nje I ungaphinde struck into oyenzayo. again. I failed to see it from the start and tore you open Ngiyaxolela. to the end. And Bese ngisho phela ukuthi ngizolahlekelwa kahle inhliziyo. Kodwa nawe nje bongicikile ke nawe bongicikile. Eh, mara mfethu, ngcono uma ujabulile nami ngizojabula. Ngingasibe sihamba nje. Ngeke siyabuya. Hayi, injalo mfethu, at least ujabulile. Yo, emnandi wabuya leyo mali. Ngiyabonga, ayikho nje into ebengingayifisa nje. Uyene. Hayibo from ini. Kuzophela yo, ngilahlekelwe ukuthi ngilahlekelwe yini. Ike. Sorry boy, henguyi nkosi mina bengeke ngihlangane nkosi. Hayi, ngiyabonga nje ukuthi ungixolele. Ngizocela nje leyo mali. Uthi ma umcabanga umoyizele, uthi bethi intando kanti uthando wena uqopha umlando. Kalalento wethando. Alesami esimnyama ngelikanikosi. Phela leti engithandazile nje. Lethi yakwa. Hamba baka nali khanja. Hayi. Lobuhle. Yini bani? Ngicela sikhulume. Cha, ungakhuluma phambi kobheka. Bakwenze njani? Ngiyamuzwa ngibheka ukuthi utheni lo. Oh, uncane uyamuzwa. Wena nobani? Cha, ufuna kuxolela? Cha, ngikuxolele ke mina bhuti, ngikuxolele. Angazi ukuthi into ongayizwa mina angisekho. Ngicela zami. Bakwenze njani? Baby, ngicela zami. Ayi, Nobuhle. Asambi nabakhaya. Cela silungise. Manje ndoda uthi kwenzakalani? Ngayiyona njalo nokuthi Uye lo busitshela ngaye lo. Ya. Sabamba unjeza. Amarunjezi u-wrong, bengamele enze le nto mfethu. Hayi, Oh, that's why ingasabonakali. That's why ingasabonakali. Ngitshela i-advice mntwana. Vele umyeke nje nalolu luhlu lwakhona. Yabona mina lesi sami nje sengiyekile. Ngihlezi ngingamboni kwasanamanje nje. Ngisafisa ukumbona Yazi mara mntwana, ngeke. Ngizoke ngibuze isimangele ukuthi vele ukuphi lo muntu. Ngoba ngathi yini awusiso yini. Ah, mawusho ke sibala. Simove on. Mfana ukwenzani? Kuzolunga bro. Uzongithola. Hayi manje. Hayi thina esijolayo bafethu. Ithi siyokhuluma noBheki. Abangajikeli. Ngiyokutexta mfethu yabona. Siyaxolisela. Hayi ne. Chiefs idliwe. Ibathu. Idliwe Chiefs. Sala nalomngane mfethu ukhulume la. Mina ngiyazi. Mina ngikhokhela. Phela thina yami izwe. Awu, Chiefs ayidlala. Mara asikho lapho. Ubuyaphi? Awu, ngishona kabi. Mhlamba Mhlawumbe uyobona. Ah, akekho umuntu ngiyibona ngisho namhlanje isikhathi sami nje. Awu ngithi ngiyakufonela nje manje bengizwa kuwe vele uma ngifika lapha hayi kuthiwa awukho. Hayi, awuzwa. Uthandwa kakhulu. Hayi at least uma ngibone wena usuku lami seliphelele. Eish ntanga. Nami ngiflopile ntanga. Flophi yenza. Ntanga ngiyeka. Ngithi ngiyena umntana umuhle kanjani. Kanti nobuhle bengimthanda ntanga. Wena umthanda, uyamthanda mara ungena amanye amantombazane. Dalo. Namoshile ngamxolela. Angazi wakwafika. Dalo bengimthanda inhliziyo yami yonke. Tshela lo njeza lingasiza. Yazi intwana ethi chayela ngiyintwana. Mina lesi sami. Vele ngasiyeka nje. Yabona nje namanje angisena stress sokuthi into singafonela ngivele ngimfonele nje mangivele. Ngizoshela imali yami ngithenga ama-airtime ini ngenze lezo zinto. Mina ntwana ngizoku-advise nje ngijike so. Yeka lo mntwana. Ntanga ngizomthola abanye abathandayo. Chilexa wena Polexa. Last la bebengiphaphela le kunale papas leya lapha yangazadwe emona. Bebengiphaphela kada. Wena nomsisi kanjeza. Bangiphaphela le bangitshela ukuthi yi baphapha. Ngiyakutshela ntwana. Ubumbonile baphapha kanjani baflya ama kantwana ungakwazi. Hawu uzokhona ntwana. Uzojwayela. Sasho ukuthi bangasangihleki. Namanje angazi ukuthi mfethu unjani. So hey, bengithi ngizofonela u-Antwa. Kusho ukuthi isikhathi angisithola. Ya, sigcine kanjalo. Simhlolile. Mara sithembe ukuthi uzobona. Sesamthandazela. Angazi nje. Manje ngicela ukubuza ukuthi usisi wakhe Wena. Nomvuyo. Oh. Ukhona loyo. Hayi, akuyena. Themba sami cela ungangishiyi, Themba lami cela ungangilahli, Themba sami cela ungangishiyi, Themba lami cela ungangilahli, Themba sami cela ungangishiyi, Themba lami cela ungangilahli. Awusemuhle. Awu. Sikakhulu. Uma la ngasikole. Yini yawo? Ngincomela. Bengizokuhlohla nini video call ye 2 hours. Ngayijabulela ngathi ngamhlohla. Ah, Ah, wena suyenza abantwana abaphaphayo. Wena. Why? Nakithi baba futhi baba bayaphapha. But unale ngoba lengishaphile. Manje hakusabona lethabo. Bona mama. Wahamba wangishiya September ibona hana ke 41 March. Ba tsamaya kgwedi. Okay. Ha o tsamaya. Yo, I wonder mme o fihlile ko ntlong. Ha re phakisa, re phakisa. Eh kodwa nami bengikhumbulile oh nje sengize ngijabulile-ke nami wami. Wazini wenza nje into e-wrong nje enye bengingacabanga ukuthi bozoyenza nje. Kodwa na ngikhona bengazi noma kanjani bengazi. Awukhumbulanga? Asijaha nje hayi nje. Yazi ngishaya isikhathi. Hayi ngoba nami ngiyintombazane nkosi sekuze ku-late. Ajali wami nguwe, abambo lwami nguwe, asana sami nguwe, athemba lami nguwe. Bayaphosta, they tryna test me, they tryna test me, bafuna mina ngidikile ayikhona. Khululeka ungawari, ey, ecala siye Dubai, bazosithini phela sinje sinemali, masuka lapho kumikisekhaya, sengigcwele ngawe mfana ngingicambe mangadali. Awudali bayekele bakushuthe, shuthe, ngibonile babhizi bakuposta, posta, ngingabe babhizi bakufosta, fosta, mina sengivale ngomshuka. Ngijabulile ukubona and ngiyabonga usangibona, phela kade yagcinana darling. Ngijabulile ukubona. Wash over me, let me fall from my surroundings. Take over me, I'm a river rushing memory. If only for a moment, oh, this could be my last chance. Kambani boy? Ah, kamba kahle. Hey, hey, ngiyakubona uzuhamba kancane yini ucabanga? Awukazi next nje maybe update nyana kumqoqo. Mfana ngikakezwa nex mfana. Akakhulumi anti wakhe lo mfonela. Ya, u-anti wakhe ngimfonelile macala. Hawu uyayazi indaba, obvious uyithathe kabi yabona. Mara ugcine yazi indaba. Hawu boy serious. So Hayi mfethu, usuku lakho ndoda kuthini mfethu? Ngiyabheda fana nje. Since ngilokhu ngicabanga ngale ndaba le kamqoqo. Mara umjita uzophola mfethu. Hayi yena iyakhumbuleka ne. Hey, yabona namajita amanye futhi ntanga yazi ntanga khona le ndaba le yangiqaba. Ngilokhu ntanga ngilokhu ngihleli phansi ngiyazicabangela yazi. Ubani uSihle nalo girl lo yakho nje ubani? Lo man lo besihlangane naye laphaya. Unobuhle. Nobuhle. And then unjeza naye futhi. Futhi Hey, kwenzakalani Hey, vele ntanga lapha yazi nami ngagcina ngimshiyile. ngiyayibuza ukuthi ntanga khambani man. Ngoba le ntwana le bebeyihunta unjeza. Hayi iyathula umjito uyathula umbhekile like umbhekile. What if usho bekunobuhle wakhe loya? Loko bekejola naye. Yeah, what if? Plus umzwile ukuthi in bekekhuluma ukuthi uyaxolisa in. Yeah. Bekufuna ukuthi balungise indaba zoyi-two okwayi-two. Amara le unjezi iyabheda Ah, mfana phela iyabheda. i-out yakhe. Yenta. Hayi mfana. Mara umntwana bekengazi mntwana. Amara Khuluma mfethu. ivara. Okay, wena bowungenza njani ke? Yenta mina ngazi. Hayi abakazi bangishaya nge-first man. Mara sengiyasho nje ukuthi ukhiphe unjezi uyifake wena laphaya unjezi bungamiyeka ugene noma bungaqhubeka naye vele. Ah, mntwana hayi. Yabona umbuzo wakho hayi. Ngeke ngiphendule manje ngoba ngazi ukuthi ngizishuni. Hayi, mfana. Mara uSihle naye mfethu khona into awayenza kuloya girl. Ushilo uSihle ukuthi indoda ngivanayo that time khona la sivanayo uyakhumbula uze usichomisela ngokuthi wena uvana nalesi sakho that time. Yeah. Yangitshela ukuthi untwana wile ngo-New Year khona lesi bekeshela maye bambhaqa. Ah mfana phela kanjani indaba angazi ukuthi kwenzakalani. Ya majita ne. Yangitshela ukuthi vele bayihlaba ngempama. Eyi, ngiyabona manje. Vele Nami ndoda bayidasta ngibheke ngempama. zona leziyana mfethu. Vele abazi labo nyope laba bala endaweni emahlathini. Hayi. Yaphapha mara ngathi khona into ebefuna ukuyizama. Vele sami. Phela ngiyabona uma usho ukuthi leyo Sihle ikutshelile mfethu. Lines are fading down. Oh, this could be my last chance. Sanibonani. Hi Tommy, unjani? Ngiyaphila. Siyaphila manje. Ubuya Ayi ngibuye ekhaya ke uyamazi ke umamami la uthi ngokungivalela bani namhlanje ngincumile. Okay. Manje Tommy ke awungitshela ukuthi uhleli nobani. Ah, uyamazi unosisi wami. Hello. Hello. Njani? Ngiyaphila. Yo, Tommy, yini engathi ubhorekile? Boyaphi? Bengizihambela mfana. Hayi. Okay. Oh, khathele lo. Ngikhathele kanjani? Yazi. Ah, Siyekazombuze. hayi mina manje. Yo, Liyashisa lelanga. wane. Yo, Sengizothola umthunzi. Hayi. nomthunzi. Umthunzi sothola nomthunzi. Nawu umthunzi. Yazi ngisakhumbula labo bhuti labaya. Thina sakhula ungitshela ukuthi angazi nginegrupiyana ngayibuza nje. Hello. Thandazi. Babulisana kamnandi. Ungalishisa kanje. Bathi kona why ubaba basisi. Yini wangibheka kanje? Uyabafuna. Eh? Uyabafuna. Hayibo, hayibo. Yo, uyaphupha lo mntwana. Umncedi nokwenza. Yo, hayi abangani. Manje uthi mina awungifaki kule group yakho. Ah, ngiyakufaka shame shame. The haters nawe ukhona. Manje abobani abasegroupini? Ngilibele ngithule mfethu. Manje ntanga, yazi bengithi ngizokutshela yabo lesi sakho mfana. Ngaphuma kusa ayikuthandi yakhe. Ngiyabona nje manje nje sengifuna ukuyomblocka nje. Ngimblocke. Ayikuthandi mfethu. One, uzile wangitshela ukuthi uxolisile. Two, wenza la masimba awayenzayo. Manje lesi sakho and futhi bablome endlini. Bablome endlini eyi-one lapha. Lesi sakho saphuma mina lesi samasiphumi kanjani? Uyabona? Isile nje kanjalo ba. Isile. Kumele uyisiyeke lesi sakho mfethu, uzokuthola umuntu ozokuthanda ngokweqiniso. Uzomthola. Umuntu sekayi-step Hey baba, into ongayazi, chaza ukuthini manje? Hayi angisho. Chaza ukuthini manje baba? Angisho wena phela mina angisho manje ngijola nawe. Phela wena usumtholile yabo. Oh. Hayi ngaleyo ndlela no. Hayi mara nawe uzibonile. Ah, ndoda angisho ngaleyo ndlela. Eish. Ngoba nakhu mina owami unomntwana. Hayi. Angisho mina manje ngithola angakajo. Yeah. Angakanomntwana. Yeah. Angabi nomntwana. Uzobuye senomntwana. Uzobuye senomntwana. Oh. Yazi nje kanti ngiyicabanga ayivela ngisho vele bekunetha lamalanga leli. Ayi manje vele thina kunenhlabathi esikoleni. Ayi manje vele khona omunye umntana ukugibhekisa indawo ufunda grade 5 njengami. Ami ufunda grade 5. Maqosi kanjalo. Ye maqosi kanjalo ke. Ayi vele uyahamba imvula iyanetha uyagijima. Wathi shiqaqo. Samuhleka. Mara into ehlekisayo leyo. Eh, One day kuzoba uwe. Chomi manje angitshele nge-test ye-history. Iyotsho. Ngithole 0. Yo, thola iqanda. Ngiyamazi loya memakho uzothi uthole iqanda uzohamba uyolifrayisha ifiliskimu ulipheke ulidle. Awu shem, skepsele. Yo, wathola kanjalo sisi. Ah, Hawu, awumbuze. ah mara yo. Iskepsele shemqanda. Iskepel. Mara akufani than nothing. Mara zero nothing. Yo, uyabona nje Chomi ne uhleke into ne umuntu angakaqali ukuyikhuluma uvele uyihleke njengoba manje usho ukuthi omunye umntwana ukabeke ngesiphongo. For sure nenkurunkuru manje ngawo. Niyenzeke Friday. Ngisozenza beautiful. Yo, thina abanye sigaca amazinyo. Hawu ngicini. Yo, Chomi sengizoba ugogo soon soon. Uzoba umshefana. Ngadlala. Yini manje umshefana? Umshefana umuntu engenamazinyo. Asazophuma nawe. Ngeke ukuzenza ngcono ngami. Yo, nangomunye kaphuma amazinyo la. Unamanga. Unamanga. Yo. Wena ilakho wayeliphukile. Ilakho liphukile kancane. Banga, mara mina as long as Yo, hayi. Walise yangwela. Hey, kazina sihambe sishayeni walk hayibo. Hlala phansi. Yo, walk yani kushisa kanje. Kudluba so. Ngawukabi bazosithela ngamanzi. Wangishabile. Hola. Okay. Yazi uyaphapha. Lena club Ufuna leyo. ukungishiya ngiyiwanda. Sobuza umntwana awanyapa, awanyapa. Awu chomi, ayibo makalambile ulambile kanti ugqine nini ukudla? Ekuseni. Awu shem, skepsele, bye bye shem. Qando. Nibuye manje qeda ukudla ngizokuthola la. Okay. Ngizokushaya lelitshe wena. You were the shadow to my light. Did you feel us? Asikhulume ngokunye. Sesingakhuluma ngani? Sengicabanga-ke ukuthi Wasukusho wena. Vele kumele sizele ngoba ule wafunga wathi uzoseka iy'ntombi sifokhase esikoleni. Manje sekuwuwe ofuna iy'ntombi. Hhayi mfethu, inhliziyo yami nami angazi noma sikhulume ngokunye ngesikole nje or ngokuthi izwephi la futhi singayibambaphi nalaba bafana abawile. Angisazi mina sikhulume ngani. Hhayi na mina ngiphethe u-R2 la, masidlale-ke. Adlale. Dlala ngikuhalele futhi. Futhi ngikubambele imali ye-ice nentombi yami. Woza, woza, woza. Awu wangibamba, wangibamba. Awu, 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 awu. Ngidliwa imali la. Eish, awu, sita kabi. Sure. Se, awufaki, faka imali yami mfethu, faka, faka. Awungakubamba. Awusodlala la. Awu, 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 awu. Yebo, Kwenzakalani? Udliwa umfana omncane wena. He, uzokhuluma bani? Khuluma mina vele. Ngifuna imali yami, faka. Faka. Ngizakuphinda, Uzama sibona. Ngizokushaya. Awusumfethu, sasingase sitholele imali. Hayi mani. Imali yami, Khula, imali khula yami, wena, imali khula. yami. Khula wena. Imali yami. Khula baba. Ngiyayifuna. Eh. Ngifuna. Ufuna size senzeni manje? Baba, Ufuna baba. size senzeni? Eh, uyahlanya. Baba, ufana omncane. Nawu umfana omncane. Omncane, omncane. Eh? Maningi kancane. Ngithi yini? Nilwelani manje majita? Kuleli zipho wangiqoqa imali lapha, wangithathela imali. Ngiyayifuna imali yami. Ngiyayifuna. Mani umrobhile kanti wena. Ungobile, ungobile, ngiyayifuna imali yami. Eh majita mana ngeke nizoxabaniswa imali. Ungenaphi? Ngeke nizoxabaniswa Ungenaphi? imali. Alo mntwana izoba pinki le ongazosijwayela kabi. Ungazosibhedela, Uzenzani? uzoshaya. Eh, Shaya, lentana sikhwela le- phansi, ungazohlanya. Ngiyeke, ngiyeke. Ungazohlanya. Eh, lentana le. Yabo, Angeke nixabaniswe imali. Angithi out yakho le. Ya, khulumani kahle majita nimasheni ningaxabaniswa imali. Bheka ilanga liyashisa ngabe nibamba ama-ice laphaya. Ya ngoba vele silashisa lithanda imali ngoba la ke. Hayi siphe R2 ngifuna ukuthenga amanzi. Ya lethani ipondo ke. Hambani ke majita. Nawe uzobe Ngeke Ya wena ndoda ngeke sikhuza kaningi. Sikhuza kaningi. ukuthathele nemali. Yo, ngize ngikhohlwe neskipa sami wathi ngisilande. Asilande, shesha futhi. Nayi le nkabi yakithi. Shesha phela mpela. Mfethu ngiyaxolisa ukabele mngani wami. Hey, ezibe kuyiphuza. Hey, nayo imali. Hey. Imali imnandi kodwa inkinga yo. Iyaliswana imali. Mara ngiyaxolisa mfethu, ayikuzalunga. Akulungi. Masambe sithenga ama-ice ke Asabe sikhona. sobamba ukuthi ezibandayo vele. Masambe mfethu. Liyathinta nelanga. Ikhipha umkhovu etsheni. Masambe mfethu. Ugcine nini ukubhukuda? Like ukuswima. Ah, mina kudala ngagcina Emfuleni saya sonke, uyakhumbula? Oh, ngiyakhumbula. Ayi nami ngiyawathanda amanzi. Ayi futhi umama wami ngithi angifake esikoleni sabelungu ngizokwazi ukubhukuda nami. Hey ngiyathanda ukubhukuda. Ngcono uye khona ngoba akhona ama-swimming pool vele. Ayi siyacela abo Qala lento wethando. Darling, cela unginike uthando ngemfudumalo kuze.